UBongumusa Mthembu uqala ukubonakala kwezokusubatha kuleli ngo-2004. Inhloso yokusungula Lomjaho webanga elide uqhuquzela abasubathi basendaweni zasemakhaya, ibheke noheha nabanye abasubathi. Lomjaho wamakhilomitha angamashumi ayisithupha osuka eMphendle ubheke eBulwer unzima kodwa uyabalungiselela abasubathi eminye imjaho. UMthembu wawina iComrades marathon ngo-2014, 2017 nango-2018. Waphinde wawina umjaho wamakhilomitha angu-56 i-2 Oceans Marathon eKapa ngo-2019. Kodwa i-COVID-19 imise inhlelo eziningi zezemidlalo. UMthembu nabanye abasubathi balindele ukuqhudelana emjahweni i-2 Oceans eseKapa ngoMbasa. It's a training. I think nolwazi inzulu seliyaqala manje liyazibonakalisa ukuthemba nathi ukuthi mina kusuka la kuyaphambili ngizoqhubeka nokutraina kahle mhlambe nama race mhlambe meqale bakhona umuntu amfica ready. Ababe ingxenye yomjaho bathi ubonzima kakhulu. Good course, was tough but the weather was good. Yeah, we enjoyed it. It was very nice, well organized. Everything was good. Ihamba kahle kakhulu. Beyihlelekile ngempela siyabona nama sponsors akhona la. Sibonga kakhulu nje ukuthi kuhle konke kula esikubonayo. Inhlelo zisilomjaho uzobanjwa iminyaka yonke. Bongani igema endaweni zeSABC eThekwini.